Likhetha linethezekile igumukela inkosi enkulu Bombela Sithembe Samampondo babamkhulu omkhulu phakathi ami. Kuze kube manje kusashunqa esigodlweni sasoLundi. Phela uZibhebhu lona ugcine eqothe imbokodo nesisekelo. Babaleka obalekayo. Kodwa ondunankulu abaningi namaqhawe amaningi asesandlwana afile abulawe wuye uZibhebhu ngokujuma. Waqeda lapho wasesishisa lesi sigodlo sasoLundi. Lesi sigodlo phela sinebhadi ngoba sesisha okwesibili. Sisha nje besisanda kuvuswa konke nezibaya kanye namaqhugwane amasha ceke. Uvele wawashisa kalula uZibhebhu ehamba nawo amabutho akhe. Wonke lo msebenzi omkhulu omgaka owenziwa uZibhebhu wenzela lona phela ingisi ukuze nalo limnike ubukhosi. Ngoba phela sekutholakele ukuthi ingisi leli lona likhipha izitifiketi. Uma unganawo lamapheshana lawa ngeke ube inkosi ephelele emehlweni amangisi. Futhi amangisi lawa azokuvikela phela futhi ubukhosi bakho uma esekunikeze la mapheshana. Ngoba phela ingisi leli selisabise kakhulu ngalesi yasibhamu salo esishaya iviyo lonke ngomzuzu owodwa liqede nya iviyo. Manje akekho phela ongasalivumile leli ngisi. Lihlakaniphe kakhulu phela nakuso isigaba sayo impi yokuthi kuyohlaselwa uLundi. Amangisi amaningi amanye aqapha emngceleni. Amanye amangisi kuthiwa ayiqaphe wona phela amabhunu ukuthi angalinge azame ukuzolekelela uZulu. Ngoba bukhona ubudlelwane uCetshwayo ayekade enabo nawo amabhunu. Amangisi lawa ayiqaphe kakhulu nenkosi uSekhukhune yabaPedi eyayinesibhaxo esinzima kakhulu. Ngoba phela yake watitinya izikhathi eziningi wona amangisi. Manje amangisi ayekugade kakhulu lokho ukuthi angahlaselwa ngemuva ngesikhathi esayahlasela uCetshwayo esigodlweni sakhe. Angamaqili impela amangisi lawa ngoba ngaso lesi sikhashana esincane ezweni lakwaZulu ayesebeke phela amanye amangisi ayesewuhulumeni egade indawo. Njengaye phela uSir Melmoth Osborne owayesebekiwe ewuhulumeni ebhekelele nezenhlalakahle yabantu. Kanye naye uCharles Saunders owayenobhala omkhulu futhi eqaphe zona izindaba zemingcele. Inhlanhla enkulu lisindile phela izinyane laso isilo uCetshwayo lona phela ongudinizulu. Izinyane leli udinizulu belinakho ukuthi libuye liyohlala emzini kaColenso. Umlungu phela lona siyesakhuluma ngaye wayithanda kakhulu abantu waze waqanjwa kwathiwa uSobala. Wayenako ukufukamela leli zinyane leudinizulu. Njengoba lagcine phela selifunda khona emishini yakhe uWilliam Colenso lona. Ifunda phela isikole njengoba lichazele iGumgedlela ukuthi izikole zazingekho kodwa wawufunda khona esontweni. Isonto skole phela. Ilapho esazingena kanye kanye-ke lezi zinto zombili ukufakwe lenkosi efike nabelungu bese uphinde ufakwa nokufunda kwakhona phela eEurope. Ukuze uphucuzeke bese ushiya wonke amasiko ushiye konke okwakho. Uphinde ugqoke njengabo futhi abelungu. Yiwo wonke umqondo walo ingisi liyisizathu esikhulu sokususa izimpi eAfrika. Uma impi isiliwe kakhulu bese kuba yilo futhi ingisi elisungule lempi elithumela amanye amangisi athi azogqugquzela ukuthula. I-Peacekeeping Force okusuke kuboshelwe wona futhi amasosha lawa kade esuke ebulala lona izwe lase-Afrika aseyajika manje asezibiza nge-Peacekeeping Force ukuthi azogcina ukuthula kuleli izwe. Nina lapho kumele khona ukuthi nivume ukuthi nigxotshiwe. Uma ungavumi lokho usaphakamisa izikhali i-Peacekeeping Force lena iyakubulala. Bephinde futhi bona bethumele yona lenhlangano yabo kuthiwa i-Red Cross ezosiza abalimele nabagulayo nabalambileyo kodwa futhi indlala ibangwe yibo futhi laba belungu. Njengoba khona kwaZulu babebeke bona phela oMelmoth Osborne nabo oCharles Reinhold Saunders
Naye uTheophilus Shepstone lona ngeke ube yinkosi ngaphandle kokudlula ngaphansi kwesandla sakhe. Kodwa laphayana phela ehlathini laseNkandla isibonakele eminye imithonsenyana ingena ngamunye ngamunye lapha ehlathini, wena owabona izinyosi ziyongena phela esidlekeni sazo. Kulokhu ukuthi shazi nje laphayana ehlathini laseNkandla. Kanti bonke laba balokhu beyongena khona laphana kuyobonwa phela inkosi lapho ecashe khona phakathi ehlathini esijungujungwini sehlathi laseNkandla. Sekuze kwakhandwa nedlangala khona lapha idokodo khona phakathi lapha ehlathini la kuhlale khona le nkosi. Ikhona imizi yakaMkhize eyakhelene nalo leli hlathi eyayilokhu ikubona lokhu. Kulokhu kuthiwa nje bayede phakathi ehlathini. Inkosi yayibuhlungu kakhulu ngokuba ibe yinkosi yehlathi. Kunovalo olukhulu futhi ukuthi uZibhebhu uma engathola ngezimpimpi zakhe ukuthi inkosi ibhacelana, kuyoba lula kakhulu ukuthi afinyelele khona ayijuqe. Ngoba phela unomhobholo nomhawu omkhulu okuhlala esihlalweni sobukhosi. Kanye nabo oHamu nabo bayasifuna futhi isihlalo. Belekelelwa yiwo phela amadube esandlwana. Kodwa ihlezi kabuhlungu futhi yona inkosi ngenxa yenxeba layo elibhibhayo elilokhu lizolashwa khona lapha ehlathini. Omame bayaphenduka bathwele ekhanda ukudla phela bazokhonga enkosini. Kanti zikhona izimpukane eziluhlaza ezayithatha indaba yaze yahamba yayofika kuye uMelmoth Osborne, okuyena owayesephethe phela ezenhlalakahle yabantu kwaZulu, njengoba kwase kukhona nemingcele emisha ngenxa yamakhosi angamambuka asehlomule izwe lakwaZulu. Lokho kwaba yithuba eliyingqayizivele kuba phela uMelmoth Osborne lona aziveze ngokubaluleka komsebenzi wakhe. Wagcine ethumele izithunywa zakhe uMelmoth Osborne ukuthi iSilo kuze siphephe kungcono siyohlala kwenye yezindawo eseshowe lapho sizophepha khona. Konke lokho ayekwenza uMelmoth Osborne wayenza ngosizo lokuthi iSilo phela uyasitakula sisemseni wakhe uMelmoth Osborne. Sasisenkingeni iSilo ngoba manje sasingathembe muntu, kodwa kwaziphoqa ukuthi sithembele kulo leli ngisi loMelmoth Osborne uma sithembisa ngendawo ephephile yokuhlala. Ekuhlaleni kwaso kuyo leyo ndawo leyo, iSilo saqala lapho-ke ukudunguzela. Phela ehlathini lapha sahlala izinyanga eziningi kakhulu ngawo-1883 kusukela kuJulayi sikhishwe laphana oLundi sahlala kwaze kwayoshaya oNovemba kuwo unyaka ka-1883. Sagcina siphumile-ke sesiya khona eShowe ngo-1884. Saqala ukudunguzela kuyo ukuphela kwenyanga yakhe uJanuwari 1884. Kancane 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 saze sagcina sesikhothema iSilo uCetshwayo. Kwamangaza abaningi ukuthi ngoba iSilo besikade siphilile yini lena esibange ukuthi sidlule emhlabeni. Kwasolakala ukuthi iSilo sidle ubuthi, okungaziwa ukuthi sasingene kanjani leso sigijimi esafakela ubuthi iSilo, ngoba phela kwakusolakala ukuthi uye uZibhebhu uthumele sisigijimi kuba sizofaka uphoyizini. Kodwa futhi nawo amangisi phela lawa awathembekile. Kodwa yibona odokotela bawo amangisi abathola ukuthi iSilo sadliswa ushevu. Abanye babesola ukuthi yilowo yamkhonto esasikade sikwazwe ngawo iSilo wawunobuthi. Kodwa sasiside kakhulu isikhathi sadlula inkosi yalimala ethangeni. Sacisha kanjalo-ke isibani sakwaZulu esasigolozile sivikela umhlaba wabantu baso. Ugcina lona phela ingisi alifuni ukwehluleka. Uma lehluleka lisebenzisa bona abantu abamnyama. Ngeguqa phekho uMgedlela Mzulu amafutha omkovu udwini Ntombi nesoka phakade. Amen.